Hey man. Hey man. Sebenarnya aku saya bukan cerita ngaco. Man, ngamne. Baca seneng. Kucing ngasbiak. Tandazan, hey, abakhulume esifutweni man, thandazani lapho madoda man. Thandazani. Hayi man. Mama, kwazi nje cela ngene wena. Thandazani lapho madoda, ngathi niyadlala man. Awungeke siyasha la ngekhuluma. Akatheli kahle lo muntu. Ngiyalapha man. Hayi wethu usilapha yini ube sisi. Ngiyahula muntu angithi. Ngeke make. Make. Ayifona ngasuke thandazani. Thandaza njani ngoba siyasha la ngothi yaba. Kulanitha vele mo. Mabheki yasibeleni. Hey, thandazani lapho madoda, ngathi niyadlala man. Futho lethu angithi vele kubalifaka. Uyaphuma Uyapha man. Man ngoba man khala phansi ungaphumi. Hayi le dimondo etshwala yena ufuna kuphuma. Yini dimondo etshwala? Egama ekathe. Egama ekathe. Aba lephila uNkulunkulu yami. Thandaza makubo. uNkulunkulu yami lephila. Wena uzokhona besiya ngosiyami. Cela ukuthi ufike. Jehova. Ya uNkulunkulu. Yebo ko. Hey. Baba uyaphi makubo baba. Futhi ngani uyathela futhi ngani mama. Baba. Hey, futhi ngani. Ngokhakele ukuthi ngiyini. Baba makubo. Vuyikele wena. Hayi ungaphumi. Fuck. Yeah. Ucithe tshwala manje. Sibona manje nawo manje. Uyapha ngosiyami ngoba uNkulunkulu nyanda leyo. Vimbani man. Sifana libhede lesigole etshwala. Thumela impakathi imfihlo ngoba yami uNkulunkulu lo muntu. Mina uyayibona impilo. Uyayibona impilo. Wengoba buya mlethu uNkulunkulu lapho ngaphandle kodwa. Ngibuya lingaphindi namba nami ukuthi inyanga nto ukuhlanya ne. Ya ngine inkinga ngithatha inkinga mina ngoba anginamntwana mina. Anginamfati mina nginalibandla mina inkinga ngithatha. Buya bona. Yebo yena ngifaka la umuntu isikini. Nemakhumalo ngoba ngithi nantsela shwayo mina. Ya thanganja nini inframini. Yakela mkanami asiqhubeke la. Aqhubeka. Ufuna khishwa Mina mina ndoda. No, ngaba kathe. Uthele kahle phela. Ngaba kathe. Hey manje. Hey ngiyakho. Uzothela kakhulu yabona ngizophuma phela nami le. Ngiyaphuma nami kanyalo. Mani. Man, tell me I'm sick now. Msitwani manje ya. Msitwani zohap. Yeni. Hey, come on. Rest in peace.